nginodiwe emsakazi sidlala ingoma bayojabula Angibingelele kwelikamthaniya kwelikaphunga nomageba kwelikamhlokovana vukumenta abodla amadoda kwelikankashana kamenzi kwelezinalengezengeze lobingelelayo ke uDM Sakazi nyamazi ke nganza ukuthi umfana waphansi ke kwangcolo semzini wasekukhanyeni kwaqonda xoxwaxoshiti kwanye into nangiphethe sixaxa sensimbi umzukulu kamalamba limkukazi phela ngizala ugabugaba into omzami ngabisela ngalo into phesha komzini athi mathuna ngakile niyazi ukuthi ke mase ngikhona ngisuke nginiphathele izinto ekhala kahle ngisuke nginiphathele ke abaculi abazonijabulisa ngisuke nginiphathele ke zonke izinto ke ezithinta isintu ke wena mawazi ukuthi ke khona umuntu omaziyo ukuthi akakaze angene ngaphakathi kwakwalo uhlelo isintu sakithi kuyona iseza TV akakaze futhi asubscribe ngicela ukunxusa wonke umuntu okhona nomaziyo ukuthi ke hayi namhlanje siniphathele ke insizwa eshaya ke umculo kaMaskandi okwakho ke mawuqeda ukubuka le interview ukuthi ke sicela ukuthi uhambe lapha uyosubscribe ukuze uthola ama notifications azokwazisa ngazo zonke ke inhlelo esisazoba nazo ukuya phambili siyathemba ukuthi ke nisaphephile siyazi ukuthi ke sibheke ekupheleni konyaka bonke abantu ke konke abakwenzayo bayayihlelela njengamanje akwengeke ibingelele futhi ngomukelo ohlelweni yeah mfowethu siphilile njani wena sikhona mfowethu nangumbukeli lapha ekhaya uyakubona ngisacela ukuthi usithathe nje ngokuthi ke ungubani usukapi ukuze kube ufika endimeni kaMaskandi ufika kanjani ke ngiqale ngibingelele nje ababukeli ngisho ngithi washo ngaphakathi kwengqapha ukudla kwezinje imizwa nempilo ekhuliswe ngesitamu ngasobuka mina emuntu kwabiyela kwesabiyela ngaphansi kwenkosi ubiyela nemeyo ubiyela nasempangeni kune mall futhi ebhale ubiyela center shuthi nje ke umfana walena kwesabiyela lo yeah obambiza ngoSigwebo sentambo ngokomsebenzi ekhaya bambiza ngovela empini esikoleni babembiza ngoDennis kunamagama nje umuntu nje namagama akhe amaningi manje ukuthi amagama akho okhela ube akhokhela bengenkonzo yesigwele yeah leli kavela empini likhama kanjani ngoba hey leli kavela empini mangithola nje umlando walo njengoba ngoba sikhona emakhaya komama nje obaba bengabanga namandla mhlawumbe ukuthi besilande siqoqeke sihlale nabo yeah kugcina sekuba nokuphambana ke phakathi kababa nomalume yeah igama kodwa ngaliqanje umalume wathi hayi ngovela empilo bakusho ukuthi babe ngazwela le ndoda engale eyobaba yeah lagcina liqhuma kanjalo ke silenayo ke insizwa kuvela impilo esiyazi kakhulu ke ngegama lika Sigwebo sentambo lika Sigwebo lona lifika kanjani igama la Sigwebo mfowethu lafika ngendlela noma ke ngichaze phela emoyeni ngoba ngagcina kuvuka mhlawumbe inkulumo ezithize kodwa nje igama lona elavela ngesigaba esithize ngoba ngikhumbula ukuthi mangifika emculweni sengiyimela hayi ngisafika emculweni nje ukuthi ngene emculweni senguSigwebo ngo 2008 yeah ngangibiza ngithi yena ngizoba uthwalije ngoba izaza engazothwalije kwaukuthi ke kwakukhona uthwalije wamashayina yeah so ke ngagcina ke sengisebenzisa igama la Sigwebo ke yeah ungena ngo 2008 emculweni ngiyimela mina uyimela yeah mhlambe ke awesithathu usibeke ngesikhathi ungakayimeli ubusebenza ngaliphi iqembu webut manje ngashonelanga kahle ukungena emculweni nje ngiqale ngo99 yeah ngifike eqenjini losenzeni ngasebenza losenzeni obaba umfiliseni magubane oboneni ebaningi mfowethu othwalo force phithiphithi okhole ebhasini ngisebenza nabaqembu abaningi kodwa nje ke ukuqala ukuthi ngibone ukuthi lapho ngingayizama lento cishe beku 2006 yeah kwaukuthi ke phela ke bengiseseThekwini ke eThekwini yathi ke into ziyadelay ngoba uthothi idudo zesikasi eziningi yabo yeah la lembono ke abantu uMaskandi ufuna ngathi ungaba segol vele isikhathi esiningi yeah njoba neqomo ufuna ngathi ungaba ngapha eThekwini kushuthi iThekwini liningi kakhulu ngaseqomini yeah ngithi vele indawo ebhizi kakhulu ethi nanolwandle kuyavakashwa mina njengoba ngoSigwebo nje ke nginaze ngene olwandle lokungazalwa beke ngithi ngiyeThekwini ngiyolwandle ngoba ngizosebenza oyayizola ke mbukeli waloke ihlelo isintu sakithi kuyona ke isiyeza TV ukuthi sihlelayo ke insizwa uSigwebo sentambo njengoba besho ukuthi ke iziningi kakhulu izinto asezenzile baningi kakhulu abantu kanye namaqembu asebenze nawo ngaphambi kokuthi ke azakwazi ukuthi azimele mfowethu sifuna ukubheka la mawusukhipha ke umsebenzi wakho oqala mhlambe iziphi izingqinamba wahlangabezana nazo ukuze ukwazi ukuthi ugcine ukhiphile uyazi mfowethu okwavela kwadida ke mina yazazi ingqinamba engahlangabezana nazo ngokukhipha iCD yeah ngoba ngikhumbula ukuthi ngangisegoli
ngadibana insizwa ukhwela ebhasini yathi icela siyilekelele nomfowabo sayiculisa i-album. Yeah. Basiculisa bekumuntu ukuthi mina mangabe sihleli nje ngiyiculele yabo. Yeah. Kanti ngizocula khona abafana abahamba nosiphithiphithi. Base bemtshela ikhona umuntu oculayo lapha nalokho edakhwele ebhasini. Yeah. So wasibiza usiphithiphithi bengisaphuza ngaleso sikhathi. Wathe utshwala kwaphuzwa kwamnandi. Awusaphuza manje. Hayi senaba futhi ngaba ngo-2009. Siyabonga ngoba ulibeka kahle ukuthi wama hayi ukuthi wayeka. Ngaba futhi. Yeah. So ke ngaphuza ke hayi kwase kuvuka usika phela umuntu uyayohlala eyiculele kanti vele usiphithiphithi ufuna lonto. Yeah. Kulahle ngoba engayiculi lethi noma ungaqoka abalede ushimile. Yeah. Wayithanda nobaba wathi hayi ngeke kuzomela ekhulume nomzamo ngestudio la ngempela. Ngaye studio nje yaphuma iCD futhi yabukeleka nje ebantwini. Kubantu bayamukela kahle. Kodwa kube khona ukuthi mina vele bese ngimisela ukucula ngaleso sikhathi. Ngoba bayabona lela khono nawe usijabulele. Uyabona. Yeah. Ngidlele nami into zabo. Phela amakhono amaningi avela umuntu mayedla into zakhe. Sifuna ukubheka la ngesikhathi usungena ku usuyikhipha umsebenzi wakho. Le yobugoso iqhamuka kanjani kuwena? Yobugoso bani ke? Ushamena. Hayi ingoma vele ngikhule ngayo emakhaya. Yeah. From nje esikoleni sibe skita ingoma ngoba namanje ngisayigida. Yeah. So ke benginegoso lapho bekuthiwa Supersonic waqwabe ibhuti besikhulula phansi kwakhe nje skita ingoma emakhaya nasey'koleni skita ingoma yabo. Yeah. Ingoma nje into vele ke engikhule ngiyithanda. Nezola ke insizwa ukuthi ke no siyayazi bafethu ngento eziningi sike sibona ke nase stage ukuthi ke mayidlala idlala kanjani njengoba usha ukuthi ingoma namanje ayikakazi yeke emva kokuba usukhipha umsebenzi wakho oqala bawamukela kahle abantu mingaki imisebenzi usukwayikhipha kuze kufika manje. Noma ngingasazi kahle. Yeah. Kodwa ayibhekanga ngayo ngoba angiyena umculo okhipha njalo. Angiyena umuntu okhuthelele ngathi ngahlala esembhonjeni yabo. Yeah. Ngiye nje ngicula ngaleso sikhathi ngiphinde ngithathe ngikhokha umoya. Yeah. Ngilalele nami ukuthi lento engiyenzile iyasebenza yabo. Yeah. Akunalo iwala. Engomeni zakho nakuma album adlule masibheka kuba nezingoma ezinobunsizwa. Ngifuna ukuqala ngibheke la ukuthi mawuyokhipha i-album usuku uyodlulisa muphi umuzwa ngoba siyazi ukuthi mawenza into uyisa kubantu kusuke kunemizwa ehlukene kodwa masithi siyabheka ezinye zengoma zakhe eziningi siba nobushinga mawuthi nanga umbukeli lapha ekhaya akakazi azizwe ingoma zakho uyafuna ukuyolelela i-album yakho isuke iqukethe muphi umyalezo noma umoya usuke ufuna ukuyodlulisa Futhi ngathini mina ngingenayo umuntu oculela ukuthi ngiyoduduza noma kuyasonto noma kunjani hayi ngiculele lokho futhi kusuke kuyiqondanele nje muzo kunengoma engathi yakududuza mhlawumbe isuqondene isimo sakho kodwa ngiyena umuntu oculela izimo zabantu ukuthi ngiyakududuza namhlanje ngiyakukhalisa ngenza la ngikwenza lokho sifuna ukuthola ukuthi mina nje mfowethu into engiyenzayo ngathatha ingoma yasemakhaya ngithatha ingoma yasemakhaya mina ngihambe ngifake iginci into engenziwa nawo umasiniya noma ukhala mfazi abantu abakhosa ngoma vele. Yebo. Yikho ngibona umculo omuhlukile mina angiyiculi ingoma engazokwazi ukuyigidela. Angiyenzi lonto. Mangicula ingoma ngenza short ngiqale ngibheke ukuthi ngizokwazi ukuyigidela le ngoma mase ngiyiphathi kwabantu. Yeah. Angiyiculi ingoma yemthileko mina uthi fanele lokho ngithileka phambi kwabantu angikwenzi lokho. So engisho ukuthi ke umculo mfowethu anguplan noma ngiye studio. Ungena nje ushaya ingoma. Ngiye studio nje ngizwe iginci ukuthi ayikathi zithi noma mhlawumbe uthothi mhlawumbe nomzala ushaya ngoba ngihlale ngihamba naye. Yeah. Ebe nombono hayi khona ingoma ethi mzala ngeke lesikwazi ukuthi siyenze senze lo ngoma leyo. Yeah. Kodwa nje hayi mfowethu ukuthi ngizothi hayi hambe yoduduza hayi duduzwa lapha. Mhlambe bakhona abantu osuke wasebenzisana nabo kusuke emumva bekulekelela ukuthi ukwazi ukuthi ugcine ube lwesigwebo osesimazi nabantu abamthandayo. Baningi mfowethu baningi mina ngifikele kusiphithiphithi mangisuka kusiphithiphithi ngase ngathenga mina njengomdlalo webhola. Wamthenga uStanley Dladla kusiphithiphithi. Yeah. Ngo 40,000 uthi ngibe artist lakhe. Uzongena ngaphansi kwesitebele sakhe. Uzongena ngaphansi kwesitebele sakhe. Ngisebenza nabantu abaningi emva kwalokho uZuzimuzi, iBhokolo, baningi futhi baningi. Noma Balengo. uBabalengwe akaze ngisebenze naye. Yeah. uBabalengwe kuyamphoqa vele ahlale ngilekelela phela uBabalengwe ngathi ubaba, ulamando baba. Wakithi kahle kahle. Yeah. Yeah. So ke noma yena athi unginika 20,000 manje
kuyamphoqa vele ngoba ubaba uyakuzala uyakuzala uyabona Niyayizola ke ukuthi ke insizwa ke isisebenze nabantu abaningi kona ke umculo kaMaskandi njengoba nizwa ukuthi ke mayithi ke ayithilileki usho njalo ngithi ukuthi awuyishaya ingoma yomthilileko ithi ayithilileki ke insizwa ke yona ishaya ingoma ezokwazi ukuthi ikidele injabisa stage akwenginikeze nako ithuba lokuthi uphathe indima kaMaskandi iziphi izinto ongafisa noma ungafike uzishintshe endimeni kaMaskandi obona ukuthi ziyabulala umculo kaMaskandi njengomuntu osebenkantshubovu kuwona umculo kaMaskandi no into engiyibona inamandla kakhulu lento yaMaskandi mina akuthi into engapheli ke le ngathi ngayiqeda kodwa nje iye ngibona ngathi inamandla kakhulu ile yokuthi siyamolelana yabona yes ubona nje ngubona ngathi into efuna ukuqedwa kuMaskandi ngoba mongabheka nje la kuMaskandi kunegenge efikile manje ngababala nje ukuthi khona umjabulisi oba nomjolisi olimithi la kunoluve manje uba baningi laba igenge seyintsha oba loduma kahle okusabagcokama buthi uyabheka njengamanje ibona abantu manje abaphethe umnotho kaMaskandi yes masikakhuluma nje iqiniso ngempela ibona abantu sebecula lento yesimanje manje ifunekayo ejabulisa abantu ngoba isikhathi esiningi abantu abasupport umculo kusabantu abasebasha kodwa manje akulungi bevele ngalendlela okumele bevele ngaba khona thina athina sikwazi ukubukela umculo ofikayo sithi ayilo singamsiza lapho into yakhe sayibona ngathi izosebenza kunalokho sifuna ukuthi simshortse phansi so ilonto nje engiyibheka kakhulu nalokuthi ke nje ke enye into ilento yemicimbi ukuthi mangabe ngosigwebo kubeyiwe bese kungazama ukukhulumela abanye ukuthi nabo balithole ithuba yabo engeke mhlawumbe kubeyiwe mhlawumbe kulemicimbi o5 ngosuku yes bese ngiphoqa ukuyithatha yonke yini ngingathatha imicimbi emibili engcolo kunika abanye ngizame noma emithathu okwazi ukuyidlala nabo bakwazi ukuthi baqhubeke bayoperform basingabheka nje lonto leyo hayi lokhu ukuthukana nani vele cabanga ukuthi abalandeli abasilandela manje hayi yona into sebeyithanda ukuthukana kuukuthi ke kuba buhlungu ukuthi bese kuthuka ngento personal ngalondlela ukuthi sekuthuka ngekini labazali bakho nezizwa zangakini yabo usuke sekuba inkingi yabo nje bonga nokuthi sabona abaculi engilokuthi ngicweka nabo akekho ukuthuka mina ngomkami Masibisi laba akekho ngithuka ngekubo umuntu bathi ngiyavukuzela akwami naye lokho indlela abona ngayo wakhona emculweni bathi usigwebo yavukuzela usho mina akasho insizwa zangakithi noma obaba bendawo yangakithi cha so ilezo zinto nje kathi siqaphela ukuthi mangabe uthuka usigwebo khuluma naye hayi nempake nobuka kufana noba huphe nje mina noba siyadlala niyadlala ngoba sike sibone ukuthi kukhona la nisuke ninama video la nisuke ningcokapho siyadlala kuba nje kwisidi yami ukhona ngifisharishile siyacula sonke sizama ukukhombisa abantu ukuthi lento iwumsebenzi kahle kahle akwesibhekela ngoba siyabona imisebenzi yakho uyayikhipha mhlambe ke kulona kuwena uhlangothi lemicimbi kuhamba kanjani kuwena nje ngqo hayi mina mfowethu imicimbi ngiyayithola ngiyayithola noma ke phela kusena lo bathize uthi asikhokhelwa ngendlela efanayo inkinga enkulu yabo nje mina ngikhetha nabantu yebo khona yeke umuntu ongiphoqa ethi ngikhethe nabo ngikhetha nabantu mina mhlawumbe abangapheka 30 phezulu ka 30 yabo uthola ukuthi uzongibiza ungibizela 15,000 ngiphethe abantu abawu30 yes ngisazokukhokhela imoto mhlawumbe 10,000 nabantu bayadla uyabona bese kufika umuntu ogida nabantu abawu4 bese wena unikeza 30,000 ehamba nalo 4 wena ufike no30 wonke indleko zakho engaphezulu kwayo ilokho nje sinayo kulento yale micimbi yoMaskandi kuye kube ngcono buso uqashwe laba abanye lemicimbi eminye lesemaceleni baye bekuthatha ukuthi uyi-artist njengabo la kuMaskandi boqashwe kuMaskandi phela ikuba kancane uthola umuntu ozomnika imali engathi i-right kwenzakala kanjani ukuthi ukwazi ukuhlanganisa abantu abawu30 bagcina kanjani behlezi ukwazi ukusebenza nabo ngoba siyazi ukuthi isikhathi esiningi labafuthi abagidayo namhlanje umbone egida komunye ngelinye ilanga ngibona umculo akasanabo labantu ayenabo bagcina kanjani abantu abangaka no la ekhaya ke thina sinenkinga ukuthi into edathi isihlale sizwana sihloniphane nabafuthi sisebenza nabo akekho umuntu engimbiza ngegida ngoba mina
Yeah. ngoba nami ngigida ngoma. Yourself, So, yeah. abantu bile kusebenza nabo ngiye ngithathe kakhulu abantu abazi ingoma. Ukuthi bayawazi umthetho wengoma. Engomeni uyawugida 25 years ugidela ubala. So silento ekuthina mangabe siye emcimbini lokho esikutholile sikuthole sonke sokudla sonke. Yeah. Base ngatholanga ukuthi sitholanga lutho futhi. Thina sike sahambe legame ukuthi ngempela siyo performer. Mhlawumbe sithole lezo zinto mhlawumbe ezu10 zanele mhlawumbe no drink about 4. Yeah. Kuyadliwa kuyaperformwa kuyahaywa uyabona. Sekuyimpilo esenijwayele. Bangabe futhi ukuthi siye emcibili njengo abantu nje abavamise ngathi mhlawumbe bavamise ukukhokha lokho abasinika khona mhlawumbe nje kuba yibo ucineka nje uyazama impela ukuthi uyakhokha noma phela imali inganelisi kunjalo phela kodwa nje uyayikhiphayo igenge ithole noma 200 sithole into zokugcoba mhlawumbe lokugeke ugeke vele ke siswa ukuthi na 10 years siphila ndawonye. So kuyazi ukuthi usigwebo nje kuphila nabafana kumele bebe right ekugcineni uyabona. So nje mfowethu akunzima mfowethu kunzima. Izola ukuthi ke insizwa ke isebenza nazo ke insizwe eningi siyayazi ukuthi stage mayifikile ke sike siyibone ke zigijima mangaphosi sikhona umcimbi owakwathiwa phungula khona amagida ngoma. Beleki beleki impela umcimbi okuyisho njalo kuyo. Yabo nje kufana umcimbi yabo umcimbi kageke ubugeke akuyena umuntu owaziyo i-background yami. Yeah. Nawo bezishiyela lapha bekungena ubukhitho igeke u7 lapha. Ngicela lapho kodwa ukuthi uyathi kusebenza kanjani ukuvumela ingene egeke. So kuba nzima ukuphungula abantu osebenza nabo ba ngisafuna ukubuza ukuthi baphungula kanjani. Uzothi bashiyelana laba abanye. Yeah. Ngoba abantu busebenza nakufanele nje bayideyodwa uyabona. Bayafana kuwena. Bayafana kuwa akekho umthatha serious kakhulu kunomunye. Siyazi ukuthi umculo kaMaskandi umculo weinsizwa njengoba ushilo isikhathi esiningi sike sibone ziveza indlela eyishinga ngayo nangendlela ekhule ngayo kuvuka usinga kuyona yonke into abayenzayo. Wangena endimeni yomculo kaMaskandi kunemicimbi esesike sabona kuyona kuba nemidlalo eyakhiwayo engathi ngingabala oqhude labesike sibabone nakompucuzeko. Mhlambe ngesikhathi kuqalwa naziswa ngalo yamcimbi kwafika kanjani kunina? No angithi ke mina nje vele mina lento kaqhude kade ngayiqala. Yeah. Ingakabeyezelwa ngoba lento ngiyiqale uSteni Dladla bayengithatha mina engisangane ubeyongiqhatha nabafana bakadladla straight kube ubuzwe bethu. Yeah. Kube khona ubaba ogida ingoma ezizeyigroup lo umuntu ehambe phesheya senkhohle kuthubani. Yeah. So kuthe makuhamba kwafika lento yamantshontsho. Mantshontsho kaMaskandi. Lesaqhathwa futhi kumantshontsho ngaqhathwe nabafana bakadladla amabhentsha amahle. Akusazoba labanye ababili ngiwes5. Yes. Lapho engafika wena khona. So ithembiza nje umcineke ivusa ivuka koba huphe angibanga naye angixayanga ngoba into vele ngijwayele. Kuyona le kaqhude njengamanje baculi baningi nabadlala ushamene. Sike sezona nasenkundleni zokuxhumana sike saba futhi nabanye abaculi la abathi khona noma ngingathiwa bavusa ngo12 ebusuku kuthiwa nanga usigweba ziqhude abamenqeni. Kungabe wena ukhona umculi othi mangingathiwa ungaqala ushintsha indlela yokwenza? No angiqala mfowethu yabona nje ukukhuluma kumahala. Yeah. uNkulunkulu ucathi lokho wakwenzela ukuthi ke umuntu akhuluma into ayicabanga ngaleso sikhathi naye ibona ukuthi mhlawumbe uyakwazi ukuyikhuluma. So akunakinga lo umuntu usuke ethini naye indlela asuke ezizwa ngayo. Yeah. Ebese ngithi futhi bafowethu phela nani wena bhuti lingakufihli ukuthi la indebele kufikele izinto eziningi. Ukuthi ke akunabo lawo balandeli akunabo abalandeli abaphaphayo abanesasasa nje lokuthi bephaphe beveza into yabo. Ababalandeli mina ubabheka kulandela abantu abadala mina. Kulandela insizwe seyikhulile mhlawumbe lo sesebekhulile. So kungani mawubuka ulandela abantu abakhulile? Ukuthi icula abayaziyo. Ngicula mina bangicula ingoma yokuthi njenganayo umkami basibisi mangabe pheka. Yeah. Esekishini lakhe yedwa bayezwa ukuthi akagida lapha ekishini. Yeah. Uyabona? Yeah. So ke ngicula mina into vele
abantu abayaziyo nabayijwayele yabona. Yes. Ayikho mayihluphi la ukhompoza ukuthi ngicabange yabona ngoba bangekathi nje alibuyele kuzuma ngiyabona ayisengokhola ukugida faka istudio. Yeah. So ukuphendula lo mbuzo wakho ke la ebaculini bethu abaculi bagida bonke manje. Yeah. Lento ke vele ifike lapho yokugida abaculi bebeyitshela uthothi lokho ngisho yakwazi ukushaya isigeci useguquza lesigeci kuduku yabona ngokuthi ufuna kubona ukuthi yena oyilida. Mina ke bengenakho lokho ngiyamxolela so ekwazi ukushaya isigeci besiphethe kodwa ukuthi uzophatha isigeci ungakwazi ukushaya okuyini ngathi uyaziyo ngamanye amazwi uthi la abayiphathayo abangakwazi ukuyishaya bayiyeke bafana nami ngithe bangisuka ngafika ngiphethe induku emnayo ngiphethe ngenesizathu uqala ukuyiphatha kodwa ukuthi uyabheka sibalike siyiphathayo manje uyabo. So nje engingakusho abafowethu laba bathi bengakompyutha noSgwebo anginankinga mfowethu. Mina ke vele ngiyabongela ukuthi kunabantu esekubaproduceile ukuthi leke isibonelo kubo. Siyazi. Base kuyibona abafuna ukuya futhi bezoqhathwa nami anginankinga. Mina sengiyobanikeza oshaka mina ngisaqhathwa mina yena ubambe ngathi nje sekuthiwa nangu uSgwebo manje seyoqhathwa ke manje nomculi ongaqedi no 2 years efikile. Mina ngina 16 years. Umbuzo wami ngiyakuzwa Khehle. Umbuzo wami uthi kulabo abakhona yeba usaqhathwa kodwa mangathiwa kuyenze kukhona yino ongangena efridgini kuye makuthiwa uyoqhathwa naye. Engamsaba engiyafa umkhuhlane yazi. Baningi mfowethu. Baningi ukuthi ke mfowethu ke akulula ukuthi ayilathi uzotshela abantu ayilathi uzalana ngiyayisaba. Kodwa uyayibona la ukuthi ayilapha kuzinyana yikho ke mina uyibona mina bangabona umuntu ogeda kakhulu nami ekidele omunye ngiyathula bese ngiyangala bese ngomtshela hayi woza sosebenza lapha umsondeze eduze ngifuna abantu abatshazayo behlale bela ekhaya ukubona kwenza Sundowns ukuthi umdlali babe eyinkinga kweSundowns yamthatha imthenga ibeke eduze so la kunomgojeli bagida ikheka mgojeli kakhulu naye futhi uyayimisela khona usaliwa ke vele ngimthatha njengomuntu engathi ingane yami ngokomculo ngoba vele owangakithi sisebenza futhi yibona abantu sekubathembile ukuthi ngempela noma ngathi uSgwebo namhlanje uyaye kumculo kulabantu abazosala manje njengosaliwe kuzoba khona uNdoni udadewabo kaSaliwe before uNdoni mfowethu bakhona umjondolo uFokatsele cisha nikabazi kube uMalahle ubhuti uGadla ngeke ngimbale ngoba ubhuti uGadla ngimthatha njengobaba exactly bafana noSomnandi vele kuyaphoqa ukuthi baba bathi bagida ngoba ngibukele kubo mina bangikhula vele bengumlandeli kaGadla nesangena esagida so ke baningi futhi abacula abagidayo baningi noba huphe ubahuphe ngicela ungambali nomkhathazi odulasi yena bengibala laba fowethu laba abasanda ukuvela ukuthi bayagida ubahuphe ngicela ungambali ngoba ubahuphe umngani wami umkhathazi umngani wami so vele thina ngisho masiqhatha nobahuphe uthi asikhompete sizoxobana impela stage kube strong skis kube zinyana impela kodwa ugcinele lo mali ezoyinela edwa soyidla sonke fanele ungazi lokho. Izola ke insizwa isho ukuthi ke noma ke bekhona abaculi kodwa khona laba abadala abahlonishwa kubalekile ukuthi ke abantu ke sibanikeze izinga noma ngabe ke sidlala umdlalo owodwa kodwa sibanikeze ke izinga lokuthi ke bangakanani kuthina siyathemba ukuthi ke nisathokozile futhi njengoba nisabuka ke lona ke uhlelo ngiyacela ke futhi ke uma ungasubscribeile uphinde ke mawusuphuma ke bese uyasubscribe ke ngaphansi ke kwalo ke uhlelo iSiyeza TV izinto sakithi uhlelo nayo DM Sazo hleze kuphathele ke izinto ezikhala kahle hle nayo ke uSgwebo sentambo ebhuti la siyabona futhi ukuthi ke kunemicimbi obuyihlele mhlambe ke singakubona yini uqhubeka kuba khona umcimbi okuthiwa kwaSgwebo. Yebo umcimbi nje ke lo engangwenzele kaSgwebo ukukhomba ukuthi umcimbi oqhubekayo ngoba kaMasipala bawuthakasela kakhulu nanokuthi ke nje ke ngasuke ngaba nenhlanhla kulabaculi bakithi angithi lapha kithi kuno 12 nje kunowashela emhlophe bese kubakhona mina bese kubakhona abanye abalandela ngemuva khona nje wakithi okuthiwa masheshisa baningi nje ngibale nabo King Shaka uSithebe Smadiqa ikele yakithi uyabona o virus
kodwa-ke uNkulunkulu wasethi nje akube yimina othola indondo le yesama. Kahle kahle nje lapha ngakithi yimi umculo ophethe indondo ye-best maskandi yesama esatma futhi ikuwena ezandleni. lezi ndondo ezibalekile nje zikimi. Kusho nje ngathi mhlawumbe kusuka lapha eMelmoto kwehla njalo kuze mhlawumbe kuyoma lapha komdletsheni nje Mtuba yimi umuntu nalonto akekho nayo. Yeah. Yeah. Okusho ukuthi ke kusengenzeka njengoba umasipala owabona ubuhle akuphinde futhi akusupport. Ngiyathemba kanjalo. Sike sakubona lapha siyazi ukuthi abantu abaningi bakukhunywa ngosigwebo bake balindele bathi abanye hey lo muntu uyatshelana iqiniso. Sike sakubona emngcwabeni kaMajotha lesibindi esingaka sokukhuluma into ibhekise kubantu zikhulu zomkhandlu ivela laphi? No mfowethu ukuthi lento yokuthi ukhuliswe kanjani umncane ekhaya niyasebenza ngesikhathi. Yeah. Mina ngithi ngikhuliswe noma ngingasho iqiniso lasemhlabeni wonke kodwa nje mina nguthatha njengeqiniso kimi ngoba ababekwenza kimi ngibona ukuthi kuyaqhubeka kuyangiphilisa. Yeah. So yanje lento uselapho ifana nani? Kade kunomncwabo lapha la kungcwatshwa umama lapha eMashando ozala uMthandeni. Yebo. Right ke kunezinto ezayisho uMthandeni osinice to be here nani. Angicabangi leyanto ukuthi abalandi bomculo khona lapha akumele ibafake khona ngalendlela esebengene ngakhona ngoba angicabangi ukuthi lapha kwabanqele kuyaqala ukushona. Yes. Angicabangi ukuthi uMthandeni ubengenza into engathanda umndeni wakhe uyabona. Yeah. Ngoba akekho umuntu omndeni ombone ephawula ngaleyanto ekhomba ukuthi wrong ukuthi uwonile lapho kodwa abalandeli ngokuthi abasalandeli thina manje sebelandela amakithi. Yes. Sebengene bavela ngentambo lapha. Kodwa ngicabanga ukuthi ungahamba ubheke kunabantu mhlawumbe abakwazi ukungcwaba umuntu emile kubo kodwa akukhulunywa lokho ngoba asibazi. So nje leyanto mina akukho umrongo lapha engakubona khona ngoba yabona bekuthiwa khona ilunga lomndeni elabhala lathi usiphethe kabi umfowethu ekhaya ngokuthi enze 1 no 2 no 3. Yeah. Mhlawumbe ngabe nami yangithinta ngabe ngithi mhlawumbe abalandeli ku right bengenele kodwa njengamanje angiyiboni into ebathinta kule yanto. Uyabona ingani ngoba abalandeli sebathanda indaba labalandeli abalandelayo usekwazi ukuthi uhambe ubona ukuthi usigwebo ufuyile ekhaya noma ngafuyile abuya azobhala ngalonto abasabhali ngomculo yeah. So lapha kuMajotha ngaphatha kabi kakhulu bakubona umuntu osesikhundleni serious kangaka ya egibele stage ephuzile edakiwe ephinde futhi ezogxeka omunye umculo. So base abaculi kuyaphoqa ukuthi sesekane mfowethu kakhulu noma ngathi usigwebo wrong kodwa bawuthi qhamuka omunye umuntu osesayidini lolu uhlelo zaba ukungiseka noma ngirong ukuthi hayi sobonisa bese ubuya ngena esayidini ukuthi hayi ku wrong lana. So nje kwakuphatha abantu laba etheni ukhuzana nekurong ukuthi aveze ukuthi ufake imali eMajotha kumele enzeni ngoba imali yakubo lo ureportile emndenini ukuthi ngiyokhipha imali engakho kufanele phela vele ufakazi ukuthi uyamseyona ngempela bahlala beyiveza abantu izinto. So nje yakuphatha kabi leyanto. So nje ukuphendula into eqondile mina mfowethu ngiyakholwa ukuthi into bangayifuni utshele manje ukuthi angiyifuni ngalokho ngize ngiyolala ngicabanga ukuthi ayi-DM sakazi manje ukuphathe kabi sekithi hayi mfowethu lapha faka umfana nje yazi wena mfowethu ufokofo manje ngutshele manje. Yeah. Bawona abantu ushaya mfowethu ngizokopha leso sikhathi afike basibisa kusula ekhaya kuphinde kube right futhi kodwa kusazi uzobona ukuthi usigwebo leyanto kungaphinde ngisho bakayithanda. Akwengize kulombuzo ngiyathemba ukuthi nababukeli babehlezi befisa ukubona ukuzwa uphendula. Usigwebo umuntu onenhliziyo encane noma mfowethu engikutshela nje kanje akekho umuntu othanda ukusukelwa. Yeah. Nje akekho umuntu onenhliziyo encane emhlabeni kuukuthi akekho umuntu othanda ukusukelwa kuukuthi mina indlela engisuke kuveze ngayo ukuthi angiseneme. Yeah. Ngiwumuntu ofuna ukuhambisana leso simo esingiphethe leso sikhathi. Yeah. Angifuni mina ukuthi kufanele ukufonela mina umlandeli bukhuluma ukuthanda kwakho angikuthi nje kwenye indawo ngusalapha impela nawe yakhona khona uzoshesha ufike. Mina angiculela ukuthi fanele kungisonta anginge nomculo ogoqa izandla cha. Yeah. Ukube ngilehleze encane mina ngithi nje kanje mina bukubheka ngilomfana ongathi futhi ngaba kezwe ngumfazi akatshelwa
Yeah, indlela esibukela ngayo indlela abantu nabakhuluma ngakhona. Mina umkami ngiyezwa ngayo futhi ngizwa ngempela yabona mawungabe mina nginawe nje emsakazi ukuthi ayi bahlupha abafazi kanje ubagxeka uthi wena uzwa ngofazi hayi mina sisigcinele kuba bangani ngoba mina wami ngizwa ngayo. Yeah, Ngoba ngithatha lento ukuthi ngibile mina nabangani njengamanje na 40 years. yes. Ngibe nabangani mhlawumbe isikhathi mhlawumbe ngaze ngane iminyaka la ko-20. Yeah. Akekho mina umngane wangu nje ayifale wakhidla ukulala manje. Kodwa mina umkami ngathi bangiqala nje ngivashise ekhaya. Ngimfake endlini yayiletha wathi ayi kodwa kube wakhidla. Yeah. Wangibeka isimali ngayakhidla. Ngathatha isiqubu sokumshada ukuthi hayi angimthathe unkosikazi lo. Namanje uyabona ukuthi okay noma ngavukuzela kodwa nje usigwebo kuyabona ukuthi uganiwe. Yeah. Uyabo. Anginayo inhliziyo encane ngabe sahamba naye. Njengamanje mhlawumbe sina 22 years. Ngoba into yenza ukuthi ngibuze lo mbuzo sike sabona la emcimbini edlule igama kweni la sasibona khona uphakamisa isandla. Hayi umuntu uyashawa nje futhi lo mthetho omdala. Umthetho omdala lo mfowethu umuntu nje uyashawa. Yeah. Yabo nje mfowethu lento yadala mfowethu uNkulunkulu umuntu uyashawa. Yes. Ayithi yabo nje le moto iphuma esitolo iphuma nezibhalela zayo. Yeah, ukuthi iyalungiswa. So ke esomuntu uNkulunkulu wadathi hayi uzoba nezihlahla nje uyokha isihlahla ushaya umuntu. Yeah. Ebese umuntu uyaqonda ke. Yeah. Uyabo umuntu nje futhi uyashawa kumthetho nje. Umuntu nje basebhedile futhi uyashawa. Ngiyakuzwa bhuti mhlambe njengamanje yini abalandeli bomculo kanye nabalandeli bomculo kwaSigwebo abangayilindela kuwena siya phambili. Lo mfowethu ngeze ialbum elesihloko lapha esithi Stapa Mntwana ezophuma. Yeah. Ezophuma lapho ke ngisebenzela abaculi abaningi ngoba ngiproducewa uLuve lapho noJiva. Base futhi ngibafeature bobabili, ngafeature noMfezi Mnyama, lo nabantu abathazizwana naye. Yeah. Ngafeature uBahube kwawukhotha, kwawuKing Shaka, khona umfana omncane engivusayo kuthiwa uPitana. Noma esabhemba ke yena kodwa nje kuyakhomba ukuthi ukuhamba kwenzokwana uzobangcono. Yeah. Baningi abantu engibafakile CD. Oh, yeah, imicimbi khona mhlawumbe soqinisekisile ukuthi uzobonakala kuyona. Labo no budget futhi abantu abemcimbi futhi bahlale bekhala ngebudget kodwa sobona futhi ukuthi baphethile. Yeah. Engakubonga nje kwamanje umasipala wami umthonjalela hayi cha usanginakile futhi usasondele kuwena. Usasondele kimi njengamanje nje sizoqala mhla 11 so sibeke 27 siyasebenza. Niyasebenza. Yeah. Futhi engikuthandile ukuthi ke babhizi nalokuthi lekeke encane yasemakhaya banginika ukuthi ngiyiqoqe sisebenzeni nayo. Yeah, kuze nayo ikwazi ukuthi kube khona ekuhlomulayo. Yeah mfowethu kodwa nje akunawo umcimbi ngathi nje manje bese kuba igoduka futhi cishe ngakhohlwa igoduka ka Pastor Mjosi abantu bazokhumbula ukuthi igoduka ngathi kuyigxeka lapho ke ngangigcokolisa uMjosi lapho. Yeah. Yabo nje umuntu engimazi ukuthi usomahlaya futhi akaze ayithathe personal lonto wabona hayi kuyadlalwa. Yeah. Njengoba naye kade vele ephila ngokuthi edlalisa abantu. Umuntu omokolayo kakhulu yes. So ngikhona ukugoduka kulokho okokuqala. Kule minyaka edlula ubanga khona. Angibanga khona. Mhla ka3 nje phela zobe ngikhona ngiyoperform. Mangisuke ke mina ngifika ukuqala emcimbini ngithi phelela Zulu kwezami phela ngisuke ngiphethe iphelele. Ngoba usafuna ukuyobonakala ukuthi cha nangu sengikhona. Yabo nje uMjosi impela ayikobela impela engafaki impela ihlala estage ngoba efaka istage ngempela ba izobe iphelele ezami insizwa. Yeah. Izobe iphela impela mfowethu. Niyazwa ke nganza kwethu kwiGoduka Music Festival ezobe ngomhla 3 December lapha eKing's Stadium esiyaziyo ukuthi ihlelwa kakhulu yena ke uPastor Mjosi. Siyacela ukuthi ke bonke abantu njengoba siqinisekisile insizwa ukuthi ke iyobe ikhona iyophinda izonijabulisa njengoba isho ukuthi ke iyothi phelela Zulu futhi izobe iphethe zonke inkabi egijima ngazo ke estage. Siyacela ukuthi ke nithenga amathikithi nikwazi ukusupport. Ephinde ke futhi ke emsebenzini wakhe awushoyo ukuthi uzowudedela isihloko sithi Stapa Mntwana. Siphinde ke futhi bafowethu sibaseke bese siyapheza lento yokusenda kakhulu ingoma ku WhatsApp. Asizama ukuthi lapha kuma digital stores sifike sibasupport ukuze bakwazi ukuthi basikhiphele eminye imisebenzi ngale mali esibaseke ngayo ngoba kubhlungu bafowethu ukuthi sibheke umculo ukuthi uzophinda ngene ephaketheni thina sithatha imisebenzi yabo sipisana ngayo ku WhatsApp senza noma kanjani ngoba phela umculo mawungena e-studio usukwenzela ukuthi ukwakhela imali uphinde ukwazi ukuqhubeka ujabulisa abantu. Siyanxusa nganza kwethu ukuthi sisebenzisana mhlawumbe ke mfowethu amazwi akho ongawabhekisa esizweni nesisonke nabathandi bomculo wakho nibhuti. Angiyena umuntu okhonza ukuyalana kodwa nje ke ngingasho ngithi mfowethu kule genge le engangathi ukugqoka kubalekile siyakuthanda
mina nje ngiyathanda mangibona umzali uquality egqoke kahle. Yeah. Ngiyayihalele futhi kakhulu kodwa nje ke into engiyithande kakhulu engibona yenza ukuthi manje ngimbona wakhe ekhaya uyabona Uyakhe ekhaya na. yeah so ke angazi abantu bezanya bebona thatha isibonelo quality ukuthi ngoba egqokanga kanje ikhipha zo 10,000 uyakha kodwa ekhaya. Yes, agcine ngokubukwa. Yeah, ungagijimela ukufana no quality ufuna ukugqoka kahle ube sungakho wena ekhaya ukwakhe ekhaya futhi kubaleka kakhulu sokhohlisana nje mfowethu. Yeah. Mina nje mfowethu yabo nje mina nginaso iskipha sa 5,000 lapha ekhaya. Yeah. Anginaso nje umasibisi ufakazi kunalokho ngiqikelela ukuthi okungcono ukugqoka umasibisi kahle Abantu babukena ngoba bebebuka yena emuhle bazobona ukuthi wena ukuthi umthengele umkakhe. Okunye bese ngithi abafowethu laba abasithuka enkundleni zokuxhumana cha mina abafowethu ngihappy ngalokho ngiyajabulela ukuthi ngiyangithuka ngoba ngibona ngathi impela kuyasifaka isinkwa lapha ekhaya. Yeah. Le manje suke ngithuka nje impela hayi yikho nje ngisho kuhlala umuntu ongithukile enkundleni zokuxhumana angimnandaba mina. Yeah. Mase ukuthuka kanjena nje uthi nje iglasi kahle sixoxa ngeyindlela indlela xoxa ziningi yasixoxa. Hayi usangithuka enkundleni kodwa hayi anginankinga. Yeah. So ke ukugcina ke ukutshela abantu nje kunombhemo oganwayo lapha mhla ka16 December omculo kaMaskandi uthi usithebe simadika bathi ibhola likazwelonke. Umfana wenhlonipho. Kakhulu. Yeah. So ke akuthi uyabona ukuthi lesi sikole ngakithi mina ngiyasifaka. Ususifakile yes. Siyacula siyaganwa. Yeah. Yabona. Vele ke ngesiqhosha futhi ngokuganwa lapho ngoba lento iphiwa abakini. Yeah. Angisho ukuthi umuntu ahambe ekhukhula nawoko nakho njalo lapha egoli ithatha yonke umuntu ombona ukuthi ubuya bestradi la dayisi nakho njalo eyomfaka kubo ngoba sihambile ukuthi usigwebo wathi asigalo kodwa buka kwenzakalani. Yeah, bheka nawe futhi umuntu ombona ukuthi lokhu ngakho kubuzwa kimi bese uyamthatha umfaka ekhaya. Umfaka ekhaya. Mhla ka30 kuganwa umkhongo wezinja ufoka biyela. Naye kuseyisikole sakho. Useyaphindakela yena bhuti omdala ke esibukele kuye. Yeah. Ubhuti kaShaka ukuthi cha bafana hambana kanje. Yeah. Ulanda ukusazwe wesibili manje mhla ka30 sobe sikuye futhi. Siyakubona ukuya phambili uba nesitebele bese kuba khona abaculi othi bangaphansi kwakho. Bavele bakhona. Bakhona Vele baningi obujondolo okhe ngishaka oyogathi oMaskandi baningi vele bakhona. Yeah. Bakhona lo Pitala nabazokhipha ama-130 vela ngaphansi kwami yabo nje bakhona ukuthi ke angabi nayo imali wena yokuphusha labaculi. Hayi anginayo futhi imali kusabheda but athi yabo nje noma sakhanda bono tour kodwa siyafisa ukufana nokhuzana nomthande nathi uma sibiseke eduke nje egameni ngeke ngicike ukuthi ukuliphi namhlanje egameni. Yeah. Yabona. Kodwa njengoba uthi uyafisa ukugcina ufike kubona ufisa ngawo umculo ngoba nabo balapha umculo. No mfowethu yi umculo kodwa kulento mina engikholelwa kuyona ukuthi ke sekwaba nolimo olibhedayo olukhulunyana ukuthi umuntu bayiphumela 212. Yeah. Akekho umuntu onqatshela ukuthwala mfowethu. Akekho. Bawuthi thwala nawe thwala. Mina kule nkolelo uthi yena ngoba ukhuzana nje eqashwa kangaka enomuzo omuhle nomthandeni bebhizi kanje imsamo yakube ekhanyayo. Yeah. Ngakhuliswa kanjalo ukuthi nje umsamo wakini bowuclean into zakho izoba ziyakhanya. Uyabona. Uyazi ke umuntu onomona wombona bawuncoba umuntu uvele abe lento nje azoyibeka njengathi ungayizwa kahle. Yeah. Noma kuthuba kule imali ayiphathwa manje lezi eziningi lezi thuntu sechitha imali nje ngathi umuntu hayina umuntu ofuza usafunda isikole seyithatha imali engaka. Uyabona bese kuthi uthwele unendlela yakhe ukuthola imali yemukela lokho wena. Sike sakubona uphethe inyoka. Awusithatha usibeke sike sakubona uphethe inyoka. Awusithatha usibeke ngayo uyifuyile kwenzakalani. Eke kuqala nje mfowethu ngibonge khona insizwa lapho kuthiwa unsika yethonga. Yeah, siyayibona. Ukuyena umuntu mfowethu ngoba nibona usigwebo nje kuma social media evela usigwebo eseno TikTok nani uTikTok noma kuvule lo masibisiki kodwa nje ama page kule page eliphedayo kodwa ukuthola lasigwebo lithuka abantu lapha le jacket ebomvu. Yeah. Balisebenzisile. Kulungile likhona ke liki vlogs ke ethonga lapho lifaka khona ivest elimhlophe. Uthanda zathi izinto kakhulu so ngiyabonga nje lo bhuti. Owenyoka ke inyoka mfowethu yashayiswa umuntu ubaba oyinyanga ngapha nogoba kangilandela ngemuva ngemoto wayesebe kwawuthi yedwa mayithatha wayesecela simshuthe nayo. Yeah. Ngakho abantu fanele ukuthi ukwazi imoto ayisamshutha ngase ngithi ngicela ukushutha nayo ngibeke esithini yemoto. Yeah. Kodwa ngaqala ngiqinisekisa ukuthi ife ngempela ngoba ngiyasaba na. Yeah. Yabo. So ngashutha ke nayo ngase ngisendensika yethu ngathi naye video
ngoba uthe bhuti mangabe kunevento engenza ngokuthumelela Yes, wathi hayi izosebenza abantu uzobabona bazokhuluma kanjani kade abantu bazokhuluma ngempela mfowethu yeah kakhulu kwathusa ngoba into engalindelekile namanje nje khona abaculayo bathi ngithwele manje akuphathi kabi ukuthi kunomuntu oculayo uthi ngithwele ngijabulisa ukuthi nje ke kunomuntu obonayo ukuthi ngiyaphumelela yeah bese kusuka leyo nto ngoba sekubona ukuthi bayiphumelela kuthi uthwele nami ngiyabona ukuthi ngiyaphumelela bese kunomuntu othi ngithwele yeah kusho khona into ayibonayo bengayilindele kuwena so nje inyoka futhi ayifileke nje ukuqabulela yeah inyoka ayifile futhi akunayo inyoka isaba kabi alright mhlambe ke abafisa ukukulandela ke einkundleni zokuxhumana njengoba usho ukuthi ukhona ku TikTok ku Facebook bakulandela kanjani mfowethu ngeke lapha ngitsika yetho uzobachazela ukuthi mina ngizazi izinto yeah kodwa nje ukhona uFacebook ukhona uTikTok khona nje lezi zinto mfowethu abangele ngitsika yetho uzobakhombisa mfowethu alright mina nje phone lingathi fine ngilinde call back nomuntu ofonayo noma ngifone lo nto ngiyazi ngefone yeah Zingane kwethu nizoleke ngiyacabanga ukuthi ke nithokozeleke ingxoxo esithe sabanayo namhlanje nayo ke insizwa ke osigwebo sentambo sathemba ukuthi ke sizoqhubeka ke sihambe silandele siphinde siqhubeke siseke na wonke kamaciko athe akhipha nasazokhipha njengoba sesibheke enyangeni kaDisemba kuyona nyanga ke yokugoqa unyaka sisupport nje ingane kwethu sithembe ukuthi ke mhlambe ke singaphinde sikwenze lokho esidume ngako somculo kaMaskandi ukuthi siphinde ke siuhlukanisa unyaka awuvalelise ikhehla lami bese siyabaleka ukuvayisa futhi ngicela ukubonga kakhulu izolo bengeke edingoma kwi-album ebeyisele ngalando sikhenqa mfokabiyela wangibhekhela mfowethu obuza ukuthi ngigcinene wangibhekhela ngamfeature futhi naye bese ngicela nje kubantu sengivayelisa ukuthi bafowethu uluve umfokadubazane ukhiphe ihit inkosi yama hit ngiyacela bafowethu siqinisekise ukuthi le ngoma aluve iyangena kwi-top 10 okuhlukanisa unyaka ngiyacela ikhona ke le ngoma enqama abafowethu laphana ngiyacela lezi ngoma uluve lenqama abafowethu akube khona ingoma kodwa ezongena kwi-top 10 okuhlukanisa unyaka kukhona ingoma la seke sinibona khona nishuthile noma uMasibisi nisemotweni ethi eculwa intombazana ethi sengikukhumbule babakhe oza December nami ke ngibona umuntu wami yabo nje mfowethu engizokutshela khona mina lapha kule moto engayiphiwa bakithi angiyidlali ingoma yomuntu ozothuka abantu mina ngiye ngithatha ingoma engiyibona uthena kusasa ngayibona ihlukanisa unyaka noma ngingayibona itrend lokhu umtrend oswafika yes so uMasibisi ke nginenhlahla ukuthi vele ungathi umuntu ulandela uMaskandi uveleze le-photo uyambona sibani bani mangiyithandele ngoba sesishutha ngayo ngoba nawe kusuka indlela yokuyikhulisa ukuthi nathi sivezele abantu ukuthi nangu umuntu esibuza ungathi usho kangcono kunalo mculo nje khona uthi ubani lo ecula no Big Zulu bani no Fana yini iDubai intaba yaseDubai yabo nje lo muntu abantu nje futhi abacula into obona ukuthi bacula ngothando nangeyinkinga zasemakhaya uyabona le so nje bafowethu kusacela sibasupportele kodwa uluve bafowethu akangene ekuhlukaniseni unyaka ngiyacela ingane zakwethu ngiyazaza ngelutho akangene ekuhlukaniseni unyaka bafowethu ngiyacela Singane kwethu niyazwa ke bafowethu ingoma kaLuve ethi khohlwa axolisa umoya siyacela ke ukuthi ke njengoba ecela ke naye ke umfoka Khoza ukuthi ke cha akube ingoma ke esiyithatha siyibeke lapha ebalazweni kube yona ke esiyolwa ngayo masihlangene ke nezinye ke inhlaka zomculo khona eNingizimu Afrika niyazi ukuthi ke angihlezi ke nginibalekela kakhulu ngisheshe ngibuye ngibe seduze ngicela ukuthi ke niqhubeke ningakhohlwa ukuthi ke siphinde ke silakhe kuhlelo lethu luphinde likhule noma ngabe ke kuthiwa ke afike iqhawe lakho sizowaletha kancane kancane silowa swasondeza kunina ngoba sibanikeza amathuba bonke ngokushiyana kwesikhathi. Msakazi uyabonga thina sesembe ngane zakwethu asibonge.